Mhlawumbe singaqala ukufunda lapho verse 16. Thank you, Jesus. Amadoda asuka lapho abheka ngaseSodoma. uAbrahama wahamba nawo ewaphelekezela. Ku 22. Jehova wathi, ngingamfihlela uAbrahama lokho engizakwenza na? uAbrahama uyakuba isizwe esikhulu esinamandla. Ziyabusiswa kuyena izizwe zonke zomhlaba. Ngokuba ngimkhethele ukuba ayale abantwana bakhe nendlu yakhe emva kwakhe ukugcina indlela kaJehova nokusebenza ukulunga nokwahlulela. Kuze uJehova amenzele uAbrahama lokho amthembise khona. uJehova wathi, isikhalo saseSodoma nesaseGomora sikhulu nezono zabo zinzima impela. Ngalokho ngiyakwehla ngibone ukuba benzile impela konke njengokwesikhalo esifikile kimi. Uma kungenjalo ngiyakukwazi. Ayesefulathela lapho amadoda aya naseGomora, kepha uAbrahama wayesemi ebusweni bukaJehova. Ngicela mhlawumbe singithathe u-23. uAbrahama wasondela wathi, uyakubhubhisa olungileyo kanye nomubi na? Then u-24 uthi bazalwane, mhlawumbe kukhona abalungile abangama-50 phakathi komuzi. Imbala uyakubhubhisa ungayeki indawo ngenxa yabalungileyo abangama-50 abakuyo na? Mhlawumbe ke asiqhubeka kancane. Makube kude nawe ukwenza ngalendlela, ukubulala olungileyo kanye nomubi, olungileyo abe njengomubi. Lokhu makube kude nawe, umahluleli womhlaba wonke ubengayokwenza ukulunga na? uJehova wathi, uma ngifumana eSodoma abalungile abangama-50 phakathi komuzi, ngiyakuyekela indawo yonke ngenxa yabo. Amen. Mzalwane. Amen. Mhlawumbe-ke besingaqhubeka sifunde ukuthi wena madanyana, kodwa-ke bengifisa nje ukudlula kule ngxenye nje emfushane osukwini lanamhlanje egameni likaJesu. Amen. Amen. So uma ufunda la uyathola ukuthi ingxoxo eyenzeka phakathi ka-Abraham noNkulunkulu. Amen bazalwane. Then ufunda lapha ku verse 1 uyathola ukuthi uAbraham wayekade ehleli, lithi iBhayibheli, uma ephakamisa amehlo wabona amadoda amathathu emile. Amen bazalwane. Then bese lithi ke iBhayibheli wavele wagijima waya kuwona. Uma esefikile kuwo wasewacela ukuthi awangene abambe nomoya. Amen bazalwane. So then ke iBhayibheli liveza ukuthi wasetshela uSara ukuthi akawalungisele into abazoyidla. Mabeqeda ukudla, then asebuza lamadoda ukuthi uphi unkosikazi wakho uSara. Amen bazalwane. Then uyathola ukuthi kahle kahle indlela yalamadoda amathathu ekukhulunywa ngawo la yayingaqondile khona kuAbraham, kodwa indlela yayibheke eGomora naseSodoma. Amen. So uma ke indlela yabo basebethi asindlule uAbraham. Then mabefika emva ukuthi sebedlile beqeda, base beshiya umlayezo uthi uSara uzakhulelwa azale indodana. Amen bazalwane.
ngiphinde futhi lamazwi uAbraham ufike wabalungisela ukuthi adle bathe sebedlile sebeqedile then basebebuza umbuzo ukuthi uphi uSara emva kokuba sebedlile. Amen bazalwane. Hallelujah. Okusho ukuthi into ayenza uAbraham yenza lamadoda akhumbula ukuthi kunesithembiso esasenza. Amen bazalwane. And mawufunda kahle iBhayibheli uyathola ukuthi uma nje limveze uSara njengenyumba. Amen bazalwane. Amen. Then mase sifika la sebathi uphi ke uSara. And iBhayibheli liba specific ukuthi uSara besemdala kakhulu beno Abraham. Amen bazalwane. Then selithi iBhayibheli uma uSara lezi ndaba lethi wavele wahleka phakathi kwakhe. Amen bazalwane. Then into emhlekisayo uSara ubuka into abayishoyo bese ebheke isimo sakho ukuthi noma into abayishoyo ngiyizwa kodwa uma ngiyithatha bese ngiyibeka kwireality it is possible ukuthi ke into efana nale ingenzeka. Amen bazalwane. Because lithi iBhayibheli wayesemdala nento futhi engenza ukuthi athole abantwana ayingasasekho. Then ke sithi iBhayibheli wavele wahleka ehleka umyalezo ofikayo. Then emoyeni wakwahlala nje ukuthi uNkulunkulu kunemthandazo esake sayenza saze sakhohlwa ngenxa yokubuka ubude bendlela ukuthi sebuhambe kangakanani. Emoyeni wakwahlala ukuthi uNkulunkulu kukhona abantu azobakhumbula. Kodwa before abakhumbule there is a sacrifice ekumele ukuthi bayenze ezokwazi ukuactivate imthandazo emdala abayenzayo. Kodwa kumemezele nje namhlanje ukuthi uNkulunkulu akaza libale ngaleza mthandazo wayenza. Lethi nje kunento okumele ukuthi uyenze nje emfushana ezodlalela uNkulunkulu ethi masuyidlalile lento besimenze uNkulunkulu ukuthi akhumbule ukuthi kunemthandazo owake wayenza. Amen bazalwane. Asakhumbula ngelinye ilanga lithi iBhayibheli uDaniel wathi efunda wafumana embhalweni ukuthi sakuyisikhathi sokuthi bakhunjulwe iJerusalema. Lithi iBhayibheli mayiqeda nje ukufunda leyo mbhalo wayisengena emthandazweni. Amen bazalwane. So then kwahlala emoyeni wami ukuthi uNkulunkulu ukhona abantu azobenza ukuthi bahleke. Bazobesanile bahleke ukuthi emva kweminyaka emingaka wazi wakukhumbula uNkulunkulu. Then bazalwane ngifisa ukufika kulento ebamba umoya wami kakhulu. Into ebamba umoya wami kakhulu ngiyayibona nje le nto. Into efika ebamba umoya wami kakhulu zu2 bazalwane. Elapha ku verse 17 uthi uJehova wathi ngingamfihlela uAbraham lokho engizakukwenza na. Amen bazalwane. Angiphinde na into efika ebamba uJehova wathi ngingamfihlela uAbraham lokho engizakukwenza na. Amen bazalwane. Okusho ukuthi yabona mawufunda iBhayibheli mabaqeda ukudla Abraham waphuma wabalandela wabaphelekezela. Uma sebehamba besendeleni esenjiwa uAbraham then kwase kuvuka lokubuzo sebehambile bazalwane. Ayi sebephumile bahamba. Then mase bathi asikwazi kunento yonke siyishilo. Noma seshilo ukuthi uSara uzothola umntwana kodwa kukhona lento esisele. Nokuthi lokho esiyokwenza eGomora asikwazi ukufihlela kona. Amen bazalwane. Into eyenza ukuthi singakwazi ukufihlela ukuthi uAbraham ungumhlobo wethu noma ungomunye wethu uAbraham. Amen bazalwane. Sokunabantu emhlabeni umizulu libabheka lithi noma ngathiwa siyathanda ukwenza
kodwa sikwazi ukwenza singazange sabatshela ngabo. Amen bazalwane. Kunabantu izulu elingakwazi ukunyakaza lingazange libazisa utho. Into yokuqala mhlawumbe singayibheka ngo-Abrahama, he was obedient ezwini alitholile kuNkulunkulu. Okusho ukuthi i-obedience yenza uNkulunkulu ukuthi angakwazi ukwenza something angazange atshela abantu abamlalelayo. Hallelujah. Athi uNkulunkulu kungenzeka kube khona esikwenzayo simfihlele uAbraham. La emhlabeni kukhona olunye uhlobo bazalwane lwabantu oluthulisa emhlabeni kodwa libe lumbethizwe. Uhlobo olungafani nje nabanye abantu kodwa uhlobo oluphethe imfihlo zasezulwini ukuthi izulu balizonyakaza bese lidluleka kuwo. Amen bazalwane. Uma kukhona into ezongena nje ezweni kuthiwa sikwazi ukuyifaka ezweni lolu hlobo lolu lungazi. It is in my prayer bafowethu ukuthi uNkulunkulu akasibusele uhlobo oluthi uNkulunkulu ngeke inyakaze ingazange ngiyibona ukuthi le ndaba ayiqondene no-Abraham. U-Abraham akekho eSodoma naseGomora, kodwa u-Abraham kwelinye izwe akulona leli Bhayibheli ngelinye ilanga wake bafika uNkulunkulu kuMose engekho eGibhithe. Wathi Mose wena usekweleli izwe kodwa wena ngifuna ukuthi uye eGibhithe. Okusho ukuthi kunezinto ezingeke zenzeke mhlawumbe eGibhithe ngingadlulanga kwabathize. Ufunda Mose bazalwane. Ufunda Mose chapter 3 verse 7 wakhona. iBhayibheli litshela ukuthi uNkulunkulu akenzi lutho engazange ambule inhlelo zakhe kwincwadi zakhe nabaprofeti. Okusho ukuthini bazalwane? Umuzo uJesu ezongena emhlabeni kukhona amadoda avela prophet athi sizalela umntwana athi siphiwe indodana esathi umusi yobasemahlobo awubazofethu bazwakala abanye besho message ethi kena intombi yakhulelwa esizala indodana. Okusho ukuthi kunabantu uNkulunkulu abamisile emhlabeni ukuze ukuthi makuba khona okungenayo besaqale ngona. Noma inhliziyo yami ihlalile la number 2 ngibona isizathu esimenza uNkulunkulu ukuthi andlule kwabathize. Then mayifika lapha ku-22 iBhayibheli lithi ayesefulathela lapha amadoda aya ngaseSodoma. Kepha uAbraham wayesema ebusweni bukaJehova. Amen bazalwane. I-instruction la iphumile yakadlamini ithi siyobhubhisa iSodoma neGomora. Then uAbraham bayithola leyo message wama phambi kobuso. Wasevele eyoma phambi kobuso bukaNkulunkulu. Kukhona yini esingamfihlela kona uAbraham? Bese iBhayibheli wavele wayoma phambi kobuso bukaNkulunkulu. Into ithi ke uNkulunkulu, I'm not against into ishoyo. Kodwa ke uNkulunkulu mhlawumbe kungenzeka. Amen bazalwane. Kunohlobo olungafika emthandazweni lithanda olufika livele liqoqe. Amen bazalwane. Oludlulayo ekuthemelezeni nasekuthandazeni. Kodwa bese uNkulunkulu siyawuza umlayezo ukuthi uyababulala baseSodoma naseGomora. Kodwa ke uNkulunkulu akeziqoqe nazi indaba ke manje. Uthi uyabulala olungile
besubulala ubi na. Amen, bazalwane. Usathi uAbraham, uthi uAbraham uNkulunkulu angisho ukuthi ngithini kuwe, kodwa ngifuna nje ukuthi siqoqa mina nawe. Ake sibe nendaba, awuthemba kuhlale emoyeni wami ukuthi ungakuphakame nje nawe, uphakame ifamily yakho, uthi uNkulunkulu ake siqoqe ngale ndaba nawe umndeni wami. Yes, ukuthi bona uyababulala, kodwa before ubabulale awungababulali singazange siqoqe. Nokuba ubabulala, kodwa before ubabulale asibe nengxoxo. Kunabantu bafowethu abawazukuma phambi kaNkulunkulu bashintshe izinto uNkulunkulu akade seyiplanile ngesizwe esithize. And uzokukhumbula uMose uyabakhuluma into eyisimanga uNkulunkulu wathi mina Mose ngeke ngizahamba phakathi kwenu ngoba ungahamba nani ngizonibulala nginiqede. Waseshela Mose wasuka uMose wavele wamaphambi kaJehova wathi uma wena uNkulunkulu ungahambi kukhona nathi sihlale lana ngoba uma sihamba wena ungekho awukhona ukunqoba ithi. Abantu abayokwazi ukuthi sinqothele wena uma wena uNkulunkulu ungekho phakathi kwenu. Kahle kahle kuyingozi ukuthi sihambe wena uNkulunkulu ungekho phakathi kwethu. Yabona konke itricky la eshabeza iBhayibheli specific izizwe vele seziyamsaba uIsrael, sezazi ukuthi Israel uyingozi, but ke uMose wabamba imfihlo hayi ngoba wena uNkulunkulu thina sinamandla, kodwa into esenza ukuthi sinqobe thina ube khona kwakho phakathi kwethu. Ngoba uma ukhona phakathi kwethu izizwe ziyayinqoba. Uma ukhona wena okungenzeki bantu kodwa kuwe kuyenzeka. Uma kufika abakhathele wena ubanikeza amandla babhodle njengamabhubesi. Yini into ababhodlisayo ukuthi uphakathi wethu. Ukuthi wafike phambi kobuso kaJehova ukuthi wavele wangena kwi-priesthood. Mayengena kwi-priesthood, i-priesthood bazalwane uNkulunkulu nomuntu ephakathi. uNkulunkulu umuntu maphakathi kwabantu, uNkulunkulu ngapha umuntu owumpristi bese kube abathize, okusho ukuthi lo ume phakathi kwaNkulunkulu nabantu uyabanxusela uNkulunkulu. Okusho ukuthi bazalwane ezabavangeli nabashumayeli ku-useless ukuhamba uNkulunkulu singamzwanga ukuthi uthini, ngoba siyoshinto engavele enkosini besibulala abathize. Ukhulume nami uNkulunkulu ngamuzwa kahle wathi kunemiyalezo nithi maniyihambisa ningazange nayithatha kimi ifike ibulala abathize, ngoba manime kule ndawo nisuke nime endaweni kaNkulunkulu. Animele uku-entertaina kodwa nimele ukudlulisa the message eyosiza abantu bakaNkulunkulu. Yabona sime njengamanxusa, sinxusela izwe lakithi, sinxusela imindeni yethu, sinxusela impilo yethu, sinxusela kuJehova wenzile izulu nomhlaba. Kodwa siyamtshela uNkulunkulu ukuthi sizwile ukuthi bayaphetha bona, kodwa ke sithi ukuxoxa kancane uNkulunkulu sengathi uNkulunkulu angasivusela uhlobo oluzothi ake sixoxe nansi indaba. Awungathi ngimzwile omunye wayephana wathi nokuba siyibomvu kwegazi, kodwa ke ake sixoxe bonile bona bakwenzile okubi, kodwa ke sixoxe ngaphambi kokukwethe.
Ngiyafisa bazalwane kule atmosphere sisume nisime neenyawo egameneni likaJesu ukuthi you are the priest of your family. Ungumpriest womndeni wakho. Awukwazi ukuthula emndenini wakho bafa. Awukwazi ukuthula emndenini wakho bahlupheka. As a priest, you need to stand up. Uthi enough is enough. Ekhaya kwami akunakwenza ukuthi kube khona abahluphekamiswa. La ekhaya kwami akunakwenza ukuthi ngizohlala nezingane ezingasebenzi. Isizathu you are the priest. And the priest ungaphambi kukaNkulunkulu